Angizwani nabo ubhinyi ibhonyo mangena abaningi baphumula igqondo. Ufuna imali sebenzisa ingqondo phapha kakhulu sokuhluphala. Soulful isigubhu noma ikwabi. Like yo. Chiefs or Orlando Pride. Kaizer Chiefs why? Kabuhlungu. So all of us, this is Yano from Yano Lyrics. Ngimene superstar la, Mr. Nacho. Mnandi my brother. Nando wena. I clean face. Ufuna ukuchazela umuntu obukele ukuthi senzala namhlanje what's happening. Yeah, siyashuta obvious Hollywood Ntokuzini Limek yeah showcase. Sure mfethu bekunjani studio manshali number la because ngiyabona ukuthi inobukwapinyana yabo ma kwayitonyana what's happening. Mina ngithola ama-agents ayishayile angithola bangithumela feeling nga-recorder bese yeah ngaba inamba vele kanje. Ufuna ucela into eyi-1 mfethu kuwena abantu bayakhala baya request na TikTok. Ufuna ubashele vese lakho kancane nje kule ngoma le. Angizwani nabo ubhinyi ibhonyo mangena abaningi bakhumula icoko. Ufuna imali sebenzisa ingqondo phapha kakhulu sokuhlephula isikopho. Issue. Anami ukuthi angikhumule sami isigcoko manje it's fine. So mfethu ufuna shaye any game encane nje this or that yabo sokubuza ama questions and when you have to choose into eyi-1 kuwona yabo. First one is soulful isigubhu noma ikwabi. Like yo. Choose one. Soulful fun. Soulful. Yeah. Yona like yabo emotional. Kwapi is more of ama vibes yangizolo into ena kanjalo yeah. So soulful ikhuluma nomphefumulo. Le enye ile mase sifuna ukuplaka kahle nangizolo sigijima ngayo vele. Asho so AP club o ene crowd ehlanyayo nje uthanda performa kuyona. Mina ngithanda ikasi yo. Sure yeah. Yeah ngithanda ikasi boma paradise. Yeah uzabona nawe. Too much. Ikasi yeah so ethu long sekasi mnandi. Kaizer Chiefs or Orlando Pride. Kaizer Chiefs why? Kabuhlungu. Yes. Thank you bafethu Mr. Nacho. Shout out to Yano Lyrics. Shout out to Yano Lyrics why? Inesingemela kuwena mfethu contest emzakala. Ngiyadropa EP album angazi nizobona. Danko.